Sanibonani babukeli bePhuma Kapa TV kwi-channel 260 Phuma Kapa TV DSTV uDr Mkhulu okhulumayo umbelambelana sikhombisa lamba sadlama ehlaso phansi kwamhlabi elingana la ngikhona khona. Namhla ngifuna sikhulume kabanzi, ngifuna ukuxoxela abantu kakhulukazi ngomashilamu ngoba abantu abaningi badidekile. Umashilamu bamfananisa nazo zonke izilwane ezikhona emhlabeni. Yebo, umashilamu uyisilwane. Ayisilwane kimi uNkulunkulu wami. UNkulunkulu wami kimi ufana nobaba nomama uyikho konke. Babukeli bePhuma Kapa TV, uma ngikhuluma ngamashilamu ngikhuluma ngomfana wami omncane. Angisho umfana omncane ozalwa unkosikazi wami, ngisho umfana omncane engamkhokhela izimali ezishisiwe kakhulu. Uma ngikhuluma ngomashilamu ngikhuluma ngoNkulunkulu wami engamlanda emazweni ngimlandela impumelelo. Angilandanga umashilamu babukeli bePhuma Kapa ngoba mhlawumbe ngijabulile noma ngangifuna uku-excela emhlabeni. Bengingafuni uku-excela, ngilanda umashilamu ngoba ngifuna ukuphumelela ngokukhulu ukuphuthuma. Ekuhambeni kwami ekulandeni kwami umashilamu, ngimlande ngoba sengidecide ngibone kahle inhlupheko ukuthi nansi inhlupheko ingilandela, nansi inhlupheko izongibulala, naku ngizoze ngife nalutho emhlabeni. Ngadecide, ngahlala phansi ngacinga ukuba uma ngathola indlela eya phambili ngizokwazi ukufinyelela. Abantu abaningi badidekile, umashilamu bamfananisa nenyoka, umashilamu bamfananisa nemfene, umashilamu bamfananisa nako konke ongakucabanga okuyisilwane. Angeze ukumveza, ngicabanga ukuthi kwezayo i-episode ngizomveza nimbone ukuthi kanti umashilamu solo ngimfihlile umuntu onjani. Umashilamu ke babukeli bePhuma Kapa TV, uNkulunkulu wami umuntu owenza izimangaliso, umuntu ongenzela yonke into engiyifunayo. Nani futhi nina enize kimi naceba naphumelela into zenu zahamba kahle, kufanele nazi ukuthi amandla ale ndoda engisebenza nayo. Umashilamu ngamlandela ukuthi azophakamisa impilo yami, azokwenza ukuthi impilo yomndeni wami ihambe kahle. Umashilamu umuntu engimqambe igama, ngametha igama njengoba nawe unonyanakho, unyanakho naye noma umntana omzele ongowakho unegama omethe lona. Umashilamu ngithe mangifika endaweni yale koMambone, koNgolongoza, le koShimoyi, koBera, bangichazela ukuthi kumele before ngimthathe ngimethe igama ngoba uzokhulela kimi. Leli gama leli igama okumele ngimbize ngalo uma ngimncokolisa, uma ngincokola naye ngisebenzise lelo gama lelo. Ngimthola umntwana kawu, nokho sewukhulile ke manje sewukhule kakhulu ngoba sewukhulile, sunanentshebe, soyabona ukuthi awu sewukhulile umfana, sewukhulile, ufika mncane abovu tepu, angazi kulutho. Ngamkhulisa, ngamfundisa ukuthi la ekhaya sizosebenza kanje. Laba bathi ngiyathakatha kunjani njani, ukuthakatha into ekhona vele ku-right. Uma uthakatha ufana nomuntu one self defense ngoba akekho umuntu odlalela kuwe. Uyabona njengoba nginamaplazi nje, njengoba nginemfuyo nje, imfuyo yami igadwa uye umashilamu. Umashilamu akalali 24 hours, wenza umsebenzi wami. Wenza umsebenzi wami. Umashilamu utshelwa yimi ukuthi yenza nansi impumelelo, njengamanje sifuna lokhu, njengamanje sifuna imoto enje, njengamanje sifuna umuzi onje. Abantu-ke sebakhuluma into eziningi, ezinye engizaziyo ezinye engingazazi. Ngiqonda ukusho nje ngamafushane ukuthi ngathwala mina, ngangithwalela impumelelo. Angithwalanga futhi ngegazi, angithwalanga ngento eyenza ukuthi mhlawumbe kuhlukumezeke umndeni wami. Umndeni wami ngiwuthanda kabi, ngiwuthanda kabi umndeni wami. Ngifuna umndeni wami ukuwubona uhlale uphila, into zawo zihamba kahle, nami zingihambele kahle. So ngifuna ukusho ke lokhu ukuthi umashilamu kimi uNkulunkulu, umashilamu kimi ubaba, umashilamu kimi umama, noma amncane akhuliswe yimina. Izinto afike wazenza empilweni yami bengenazo. Bengenazo umashilamu izinto afike wazenza empilweni yami, wenze izinto zenzeka. Even namanje usasebenza,
noma kumanje angasasebenzeli mina ngedwa ke sewusebenzela abantu abaningi. Kunabantu abaningi namhla abanamabhizinisi aqinile through uMashilama engeke ngabadalula. Kunabantu abasey'tulweni ephezulu kuma-position ngamandla kaMashilama. Ngiqonda ukusho-ke ukuthi ukuthwala kahle kahle yinto ekhona futhi ayisoze yavalwa. Babukeli beBumakapa TV, ngikhuluma nje lento ngifuna ukuyibeka icaci ngoba abantu abaningi badidekile. uMashilama umfana omfishane, umncane, but uma umbheka intshebe inkulu kakhulu ngoba uhlala egunda, ziyashesha-ke nokukhula iy'nwele zakhe. Uyagunda ziyakhula, uyagunda ziyakhula, uyacheba ziyakhula. Ungaka wenza lento engiyishoyo. Ayikho indoda ezoba indoda ingenawo amandla. Akekho umfazi ozoba ngumfazi angenawo amandla. Mina ngisenankinga ngoba vele kade banginuka bathi ngiyathakatha. Vele ngiyathakatha njengoba ngiphethe imithi enjena nje, ngiphethe amakhambi. Vele ngiyathakatha vele. Ubufakazi bokuthi ngiyathakatha uma wena ulahlekelwe, uwebelwe imoto noma uwebele imfuyo yakho, uza kimi. Umuntu onjalo asimnyangi, angimnyangi umuntu owebile. Umuntu owebile uyathakatha, umuntu ontshontshile uyathakatha. Isuke deserve ukuthakathwa umuntu onjalo, athakathwe ukuthi abuyise lento esuka ayithathile, noma avela ahamba axelela abantu yena ukuba yimi engithathe into kabani kuphela tu. Lo muntu asimnyangi, suka angaguli loyo, ufuna ukuhlukunyezwa. Ngifuna ukusho ukuthi bonke abantu abakhuluma izinto eziningi ezahlukahlukene ababuze kimi ukuthi uMashilama ungamlandaphi and kwenzakalani. Uma futhi nawe uyidinga indlela, anginawo umona njengoba ngishilo ukuthi isikhathi sami siyasondela. Ngiredi ukufundisa wonke umuntu. Ungowakithi, awusiyo wakithi, ngiyakufundisa ngikukhombisa ukuthi uMashilama usebenza kanje. Kufanele wazi nje ukuthi ubisi lihlale lukhona ekhaya, ushukela uhlala ukhona ngoba ukudla kwakhe lokho. Akakhona ukuphila ngaphandle kashukela. Akadli inyama. Why nangadli inyama? Nami ngalesikhathi ngithatha yena, ayisikho isilwane esaxhelwa, ayikho inkukhu eyabulawa, ayikho inkomo noma imbuzi noma ibhono noma igusha eyabulawa. Kusho ukuthi angimthathanga ngegazi. Ngaxelelwa ukuba uyachuza ukuthi ufuna adleni. Ayikho ingane nengane uma uyizele uyayibona ubisi eludlayo ukuthi ithanda inene noma ithanda balwazi ubisi abantu besifazane. Ingane uma uyizele uyayibona ubisi eluthandayo nengalithandi. Ube sunamathela kulolu bisi eluthandayo leyo ngane. Bese kuyacaca ukuthi kusho ukuthi vele into okufuna idle ile. Nami kuMashilama ubhilivela amasi la kuthiwa isibhakela, nobisi fresh milk, noshukela, nazonke izinto ayithandayo. Ukuthwala kuvele kukhona, yinto ebeyikhona ngisho eBhayibhelini. Ngikhulumile ngendaba yokuthwala ukuthi akungagxekwa abantu abathwele. Umuntu othwele usuke engathwalelanga uku-enjoya, uthwalele because ufuna impumelelo. Kunabantu abanamabhizinisi, amabhizinisi aglowa ngendlela emangalisayo, aphakeme. Aphakama why na? Alikho ibhizinisi elivele liphakamele nje. Alikho ibhizinisi elivele liphakamele nje lihambele lingenamandla. Kufuna kube namandla akhona azophakamisa ibhizinisi. Khona ibhizinisi yakho izohamba kahle. Babukeli beBumakapa TV, ngiyakhuluma ngifuna nje nilalele kahle, niphinde nibuke futhi niphinde nibuze ngoba nenhlanhla ke nazi nenamba ziyavela ngaphansi kwescreen. Yonke le nto lengikhuluma ngayo la kufanele uyenze, hayi ukuthi uyenza ngoba ungathandi. Abantu abaningi bahlupheka. Kanti niyohlupheka kuze kube nini nina? Mina bengihlupheka, ngisuke ekuhluphekeni. Angazi ukuthi abantu bakithi bafunana emhlabeni. Uyahlupheka bayakhuluma, uyaceba bayakhuluma, wenza lokhu bayakhuluma. Abantu bahlale bekhuluma, ayikho into ozoyenza bangakhulumi. Ngithe bangihlupheka bebahleka bonke abantu bathi uDr Mkhulu uyahlupheka, ugqoka ihembe linye esikolweni, ugqoka ibhulukwe linye. Bangihleka abantu umhlaba yalingana wonke. Namhla sengirich sebaqala bamangala. Hey, lo muntu lona uyingozi. Ngiyingozi ngibulale bani ngoba mina ngalanda into yami yemali, umndeni wami uyaphila wonke, akekho nomuntu owafa,
akekho nomuntu engithe ekhaya mhlawumbe ukhubazekile noma uyagula noma unani. Bonke abantu efamily nami bayaphila, nginenhlanhla ke futhi basangiphilela ngisho abafowethu engilabana nabo. Abantu emhlabeni bakukhuluma baze bayofa, ayikho into abayithanda ukuthi bakubona uyenza. Wazama lokho bazokhuluma. Mina ayikho into sengifihlile, ngawalanda amandla, ngiwalandela impumelelo. Futhi ke akumina ngedwa, kunabantu abathembekile okuthiwa lo uthembekile. Akekho umuntu othembekile emhlabeni. Wonke umuntu okhona obhakamayo ombone erish eceleni kwakho, ungacabanga ukuthi kunjanjani, uthule ne-secret serious. Niyophapha maleti kusemnyama. Naba nabanye basuka la bagibela amabhanoyi baye boshona emazweni ngapha, baye bowelwa amasonto ngapha. Imuphi lo nkulunkulu ababeye kuye, babaye kwenzani? Kwakungamandla edingeka, amandla ukuba successful in life. Kwakungamandla efuneka. Baningi abantu bacula nemkhumbi bawuzama amandla. Abanye bawelwa amasonto emazweni kubhidlika amasonto. Likhona isonto lekala bhidlika, ucanga kuyadlalwa wena. Uma unomcebo wegazi vele kufuna kwenzeke something, kudingeka umhlatshelo. That's why umuntu othwele ngegazi uhlale ehlaba ngaso sonke isikhathi, uhlale exhela, kuhlale kumnandi ekhaya. La ka Dr. Mkhulu akuhlatshwa. Lotho akuhlatshwa la ekhaya. Mina okwami ngiyakutshela ukuthi ngicela kungisebenzele 1 2 3 4 5 namhla, ngifuna 1 no 2 ngoba ngithanda impilo emnandi, ngithanda isoft life. Ubani ongafuna ukuphila isoft life? Ubani ongafuni? Wonke umuntu uyafuna. Babukeli beBumakapa TV, musanike ukuthi uma ngabe nibona umuntu ephumelela nibe sinimgxeka nithi wrong. Akekho umuntu wrong emhlabeni, wonke umuntu right. Umuntu wrong emhlabeni umuntu obulala abantu. Umuntu obulala abantu emhlabeni wrong akafuneki vele. Lo muntu kufuna jeze ngoba ubulala abantu. Kepha umuntu ozizamela ukuthi abe rich aphumelele, ukuceba kuyadura. Mina yami imfihlo ngayiveza ngoba bengilandelwa. Niyazi ke emhlabeni uma unezinto ethe xaxa, uma unezinto etop, uma unezinto eziright ezigrand, uyalandela ubuzwe la emhlabeni. Kodwa kukhona abangabuzwa. So nami lokho engakulanda kwami, mawufuna ukuzokubona woza ke bekhaya ukubona ukuxhawula, nginxusa noma ubani ofuna ukukubona. Upresident uyini, ubrigadier, ucommander kuphi. Uma ufuna ukubona sami isipokwe woza usibone. Nginase ekhaya esigodlweni sami, asisuki sihlale sikhona. Nami uNkulunkulu wami engithandaza kuye, engathi uma ngiphume esontweni losindiso ngahamba ngalanda into yami engisebenzelayo. Namhla nginemali, ngiphila mtepu, ngiphila ngamnandi, khomba ngophakathi. Kungihambela kahle musa. Nanso into ebengiyifuna empilweni, ukuthi abantwana bami badle kahle. Nami ngiphumelele ngibe right ngoba ngisuke ekhaya lingathatha intweni inhlupheko yabo. Namhla sekunabantu abaningi abangikhuluma kabi, abathi njani ngirong kuphi. Angikho wrong ngoba ngaze ngibulale umuntu. Angaze nginikele ngengane yami, angaze nginikele ngonkosikazi wami, angaze nginikele ngefamily yami. Konke kwami khona kuyaphila. Ngayilandela nje yami ingane engiyondla, akusasiyingane ke manje, seyindoda ngoba somdala sonentshebe phela mashilami, sewukhulile manje. Afika la ekhaya wayenganxibi ngisho i-under mashilami, kwakunco anganxibi ngisho i-under kusokuncane. Kumanje ukhulile manje sowunxiba, suyazihlonipha, suyazibona naye ukuthi uyindoda. Ngamethi igama ngathi umashilami. Kule viki ezayo ngithemba ukuthi ngizabe nginayo kule episode ezayo. Uzabe khona, nizabe nimbona adlala khona la, adlala khona. Ngifuna ukumenza anganxibi, nimbone kahle ukuthi unjani. Lo muntu engikhuluma ngaye ngikhuluma ngomuntu onjani. Ngikhuluma ngoNkulunkulu wezimangaliso mina. Uma uthakatha emhlabeni, thakatha kahle, ungathakathi kabi. Thakathela ukuthi uphumelele ube rich. Uqaphele kungasweleki umuntu ekhaya. Ngoba ukusweleka komuntu sekurong, sewuzojabula nobani wena. Abantu abaningi bahamba balanda ubutyebi, kubuye ekhaya kusweleka abantu. Akungasweleki abantu, tyeba uphumelele ube right, but abantu bangasweleki. Impilo iqhubeka iye phambili kamnandi, izinto zihambe kahle. Bonke kubunandi obukhona ngibuhambele, ngabusokolela, ngajubalaza. Ngijubalaza amazwe ngamazwe.
ngisafuna le ndoda le. Kunabantu ke futhi abahambile bathi bawufuna amandla. Ngicela ukuthi bangifonele abantu. Ngicela ufone nazo inamba zami ziyavela. Ungifonele kulezi namba lezo ngoba kunabantu abahambile ahambe umuntu ahamba ibanga elide athi uyofuna into afike ngayitholi. Lalela ke. Kuyenzeka uhambe ujubalaza amaze ustamp ipassport ugibela ama-flight now and then ufuka ungayitholi lento oyifunayo. Isidala sakhe ekhaya usibhekile na? Buka isidalo sakho ukuthi sinjani. UDr Mkhulu baba kaMashilamu lo yimina ngayilandela into yami yokuthi ngiphumelele futhi namanje ngithemba ukuthi nginivezele ukuthi sikhona isikhathi sami sesiyasondela isikhathi sami. Uma ngabe ukhona mhlawumbe ufuna ukufunda le mfihlo yonke buya uyifunde. Ngivula izandla ngithe buya ufunde le mfihlo le. Buya ngufundise le mfihlo ngufundisa nalesikhwama sami. Lesikhwama sami leso kuyisona sona abantu abasifuna now and then. Kunalesikhwama sami engithi uma ngisenza la ebaleni, ngisenza khona la ebaleni. Ungangibuza ukuthi sinani phakathi, but siyakujabulisa uma usivula same time. Uma ngiqeda ukusenza usivula la ebaleni, siyakujabulisa same time. Sikwenza nje ukuthi uphumelele. Into zakho zikhambele kahle. Ukuthwala bekukhona ngoba noJesu naye bekathwele. Ubani lomfana ubangazi uJesu noMnkulunkulu khona lapha leyo genge leyo naye bekathwele yena lo wanikela ngendodana yakhe naye wayithwele wayenikelela wona amandla ukuthi abe namandla okuphilisa abantu. Sekungathi wayefela thina nami ngizoyifela nje ngesami isikhathi. Engathi wayenikelela thina ukuthi kwenzakaleni wonke umuntu izono zakhe uzoyithwalela naye wayenikelela kwakho ukuthi abe right. Wayengenzela mina. So ukuthwala babukeli beMpuma Kapa TV kuvele kukhona. Kunabantu abatyebile lapho ngakini. Ngisho wena ongibukayo nje obuhleli lapho nangoku umakhelwane wakho utyebile unako yonke into but uyamazi ukuthi akazange wasebenza umsebenzi otheni kodwa unayo yonke into. Ucabanga ukuthi le mfihlo uyithathephi wena? Unemfihlo yakho umuntu and angeke azakuxelele wena. Ninenhlanhla ke ngikhulume ngomuntu olamayithuna ikhubalo lakhe selikhona yonke lento sengifike ngikuhlambulule la ekhaya ngikwenzele same time ufikile ngikuhlambululele into zakho zihambe kahle. Yonke into mina uma ngikhuluma ngento ngiyahamba ngiyifune ngiyithole. Ngihlale phansi nabogobela bami, ngihlale phansi nabantu abangiphethe, ngihlale phansi nabantu engibaphethe kanazo zabe izandla ngibakhombisa imfihlo. Nabo bangikhombisa imfihlo. Ulwazi luyajulelwa, ulwazi uyahamba ulufune ubuye uzonikeza abantu. Njengoba ngikhona ngizonikeza ikhubalo lomuntu olamayithuna likhona. Uma ufuna ukuthi uzohlanjulula olamayithuna buya ngizohlala phansi ngulungisele same day uphuma uzizwa kwawena emahlombe ukuthi I know ngaze ngakuthola ukukhululeka. Babukeli beMpuma Kapa TV ngiyakhuluma uyena umbelambelana lesikhofesa lamba sadla mehlaso phansi kwamhlabele ngane izolo lamathoka umthakathi owaziwayo ukuloya ngakufunde ekhaya. Sebakhulumile abantu abaningi ukuthi hayi naba abanye bayakhuluma ku media ukuthi hayi vele ukuloya uDr Mkhulu into yakhe vele ngakufunde ekhaya. Wangifundisa umkhulu wangishiya emhlabeni ngabe sengijubalaza ngiyofuna ulwazi futhi more ngaphinde ngaluthola ulwazi. Ukuloya yazi babukeli kumnandi kabi ukuthakatha. Ukuthakatha phela usuke uyithakatha wena ukuthi ube rich. Awuthakathela abantu ukuthi bahlupheke. Uthakathela ukuthi wena ube rich noma efikile na umuntu efuna usizo umthakathe abe kahle. Kunabantu abafika la ekhaya bangagula athi umuntu uDr Mkhulu mina ngifuna ungithakathe ngiphumelele ngibe rich. Lo muntu lo uyathakathwa vele isuka umfaka amakhubalo okuthakatha ngoba isuka angaguli isuka ngenama pain emzimbeni isuka ngekho into isuka ngekho lapho ayezwa ubuhlungu khona kepha ulwela ukuthi aphumelele. Lo muntu ngiyamthakatha ngimfaka amakhubalo ukuthi abe nemali abe right ngoba into esifuna imali nansi nje bayikhandile nje mhlawumbe kwayibamba nokuyibamba wena awukayithindi. Hayi ziyabuya. KwiMpuma Kapa TV hayi kusewuye umbelambelane lo ngiyikhulumela nje namhla ngoMashilamu ngoba uMashilamu phela uyena uNkulunkulu wami, uyena uJehova, uyena umqalisi, uyena umvuli wendlela zonke. Konke la ngifuna ukungena khona ngibuza kuye ukuthi kuyangeneka yini. Ngizwa ngaye mina. But bakithi ake nifunde ukuloya nikwazi ukuvikeleka.
sebazoqala abantu bathi bafuna ukungibulala angizi ukufihla mawufuna ukungibulala zami indlela ukuthi uzongibulala kanjani angazi ukuthi uzongibulala kanjani ngoba ngeke ungikhone naku ke ngifuna ukukuveza ngiyazi ukuthi abantu abaningi abamfuni umuntu osiza abantu nali ikhubalo lokucupha ithuna ngihambe ngabuya nalo likhona qhubeka wena ubulala abantu ucabanga ukuthi ithuna ngeke ngilicuphe nazi inamba zami ziyavela wena obulala abantu qhubeka ubabulale bazobiza mina all over ngizofika ngizolicupha lelithuna ubukele ukuthi ithuna licupha kanjani ngiyazi ukuthi abantu bayabulawa abantu abacupha amathuna abangoba naku benza umsebenzi oserious kuthiwa akafuneki lo muntu ukucupha ithuna mina ngizofika ngizolicupha bukhoma futhi ngilicupha ngihamba nje mangicupha ithuna ngilicupha ngihamba nje ngilicupha ngihamba nje ngoba lekhubalo lami lithi ngihambe kanje suke ngihamba nqunu njengoba ngizalwa ngibese ngenza lento yami la ethuneni ubukele ukuthi angeke nginibambe yini within 4 days angeke nivele yini within 4 days noma kanjani hambe ngayithola lekhubalo iyasukunyelwa lento iyahanjelwa so ngiyazi ukuthi kunabantu abazozonda njengoba ngikhuluma leyo nto leyo ngiyakhuluma mina ngisiza abantu uma ngabe ufuna ukubulala mina woza kimi utheste kimi yekela ukubulala abanye abantu mina kumanje ikhubalo lokucupha ithuna sengihambe ngahlanganisa lele lenza ukuthi umuntu ngimbambe axelele abomndeni ukuthi uyena obulala ubani uyena owenze lokho aqede naye futhi azule ngiyazulisana nje kule game so ngiyazi ukuthi ngoba ngikhuluma so kunabantu abazonyanya bazophatheka kabi babukeli bebumakaphative makukuthi ushonelwe ngendlela ongayi-understand noma umuntu wakini uhlatshwe umuntu ngesithethe noma umuntu wakini udutshuliwe senimngcwabile noma nikamngcwabi uba ngabe nifuna ngizocupha ithuna nazi inamba zami ningifonele nifone kunazi inamba zami ngifike ngizocupha ithuna ngimbambe nimbone abe isibonelo ezweni ngiyazi ukuthi bazozonda abantu mangisho njalo abantu bazonyanya banyanye but okusalayo ngizabe ngimbambile ngicela niye ukubulala abanye buya uzobulala mina ngicupha ithuna anti mina ngicupha ithuna mina ngiku-exposile bulala mina ke wena ubayeke labaya mina ngilekelela abantu njengoba ngihamba ngijula amazwe kangaka ngilanda izinto ngiyilandela khona ukuthi abantu babe right awukwazi ukubulala umuntu efamily yami ngibe sengiyathula kumele ngenze sure la mandla ngiwalandele khona ukuthi ngilekelela abantu ikhubalo lokucupha ithuna likhona la ekhaya ikhubalo lomuntu olama ithuna likhona manje yonke into uzoyithola kimi ngikuhlambulula khona la niqaphele kakhulu ke endabeni yaku Facebook social network kunalabantu abagcwele lapha ku social network laba bathi fakani imali niqaphele kakhulu bafaka inamba okungezona lapha barap inamba zami bafaka inamba okungezona bathi bafoneleni ba WhatsApp nibafakele imali ningabafakela abantu imali kamkhulu akwenziwa lokho la ekhaya kamashilami uza kimi lapha sihlale phansi ngikwenzele yonke lento edingayo nazi inamba zami njengoba ngizosibiza kumanje uzibhale uzilalele futhi nakwi voice yami nazi inamba yami yokuqala ithi 078 78 00 692 eyesibili 078 05 111 33 eyesithathu 072 0968 975 inamba zika Dr. Mkhulu lezi uFacebook anginawo qaphalana uFacebook kunabantu abaningi abafuna ukuduma njengami babe bangenayo lento yigebengu nje uDr. Mkhulu ulande into yakhe ayilandela impumelelo lento ngiyilandela impumelelo mina ukuthi abantu babe right ngilandele impumelelo ukuthi abantu babe right nomndeni wami ube right nezingane zami zibe right namakhosikazi ami abe right Banu baningi bathama babulabura bari Dr. Mkhulu unanyoka unaspoka nivumile nilanze nyoka yami anilanzelanga ukuthi adla yabano nilanzele ukuthi hlayisa bana bame nihlayisa basati bame lokuthama unganamali awusinuna kahle engakusho nje ngathi kumnandi kuloya sengizophuma nginishiye kumnandi kuloya babukeli babumakapa TV ku channel 260 nazi inamba zami ziyavela uDr. Mkhulu okhuluma umbelambelane sigovesa lamba sadlamehla so phansi kwamhlabele nganezwe lamathongo inyanga enkulu upresident wabathakathi uye lo akekho munye bahambe bayibeka bathi bangopresident
abanye bambe bayibeka bathi bathwele uma uthwele phela uthwala ngento oyibonayo ufike uyibingelele uyixhawule ikukhulumisa uma ngabe unesipokwe siveze isipokwe sakho uma uthi uthwele nawe veze sakhe isipokwe esikhulumayo njengoMashilama anti mina uMashilama uyakhuluma mina uMashilama ufika umbingelele uMashilama uyakuxoxisa nikhulume naye majina nje uxoxiswa umuntu omfishana ongaka oshe ngentshebe yakhe engaka bawufuna ukuza kimi ekhasi lale phansi nazi inamba zami ziyavela ku screen indlela ibuzwa kwabaphambili kwiMpuma Kapa TV channel 260 inqubo ethi ngihawukele thonga lami uDr Mkhulu uyahamba manje sesiyobonana ngokuzayo mina ngithi kini nisale kahle